Sibingelelile siyabingelela sizwe sonke sakithi. Uphinda kuphi umuntu la ekhona khona osunda namhlanje siyambingelela. Uyambingelela ke nonke uDr Sibhekile lapha nikhona ama-subscribers kaDr Sibhekile. Abantu abazi uDr Sibhekile nabantu abangamazi uDr Sibhekile, wonke umuntu la ekhona khona siyambingelela. Usekhaya kuphi la ukhona nje siyabingelela, sanibona nonke. Cha ke namhlanje ke sikhona futhi lapho nje kuleyo ndawo lapho esihlezi sikhona khona nala esisebenzela khona. Uyabingelela uDr Sibhekile. Ngibingelela vele ngilana kwaMhlaba Uyalingana lapho engizalwa khona futhi la engisebenzela khona. Silana ke kule video iyona ke channel kaDr Sibhekile la. Abantu abaningi bayazi le channel, abantu abaningi abakayazi. Sikhona lana ke siphuma ephasikeni njengamanje, bekade sisephasikeni lapho bekade sikhona khona. Hayi ke idlulile indaba yephasika ke ngane zakwethu. Ngoba ngihlezi ngisho ke ngithi kubantu ke mangabe uDr Sibhekile ezobonakala enza ivideo, akukhona ukuthi sisuke sikhuluma izinto zethu ezithanda ithina. Futhi akukhona ukuthi sisuke sikhuluma inganekwane. Asikhulumi ke ngenganekwane kule channel, kodwa sikhuluma ngezinto esuke abantu esuke bazibuzile. Asinawo umona la ekhaya kwaNdlovu uma ngabe umuntu ukhona into asuke afuna ukuyiqonda esuke engayazi afisa ukuyazi. Cha, siyakhona nje ukubachazela abantu makuwukuthi abantu badinga ulwazi ey'ntweni zokwelapha, ey'ntweni zamakhambi esintu, noma ngabe yini. Lokho esuke sikwazi siyakwazi abantu ukuthi sibacobelele khona. Namhla ke abantu bangibuze kakhulu la, baningi abantu abafonele kimi bathi bahlangabezana ney'nkinga ey'nkulu kakhulu kula maholide. Ziningi izinto ezibehlele ezingazinhle kahle. Base bangibuza abantu ukuthi kahle kahle iyona yiphi into ekwazi ukuxazulula iy'nkinga nekwazi ukuba yisivikelo somuntu osuke ehlushwa ngabantu, noma ehlushwa izitha, noma ehlushwa izimfamona, okanye ehlushwa ngabathakathi. Kunenduku ke la ubizwa ngokuthiwa inyazangoma. Inyazangoma ke induku lena kahle kahle yomuntu osuke exakwe izitha, noma induku lena yokuvikela okuthiwa inyazangoma. Inyazangoma ke induku ekwazi ukuguqula izinto ezimbi esuke zibhekiswe ngakuwena, zibuyele kulowo muntu lo esuke ekuthumelela ngezinto ezimbi. Mangabe umuntu ekufisela okubi, ziyakwazi lezo zinto ukuthi ziguquke kuphenduka amatafula, leyo nto ibuyele kuye lowo muntu loyo. Noma ngabe kuthiwa umuntu uyakuthakatha, ukuthumelela ngezulu, ukuthumelela ngani, ukuthumelela ngey'puko, ukuthumelela ngey'chitho, kodwa mangabe wena usuphethe inyazangoma, uyakwazi ukuthi ubuyisele ngale inyazangoma leyo nto esuke ithunywa kuwena. Ngamanye amazwi inyazangoma induku yokuqina, induku futhi ebuyiselayo, yenza kubili. Iyakwazi ukuthi ikuvikele le nduku okuthiwa inyazangoma, iphinde ithathe into esuke ithunyelelwa kuwena ngaleso sikhathi ibuyele kumnikazi wayo. Kuyadiphenda ukuthi ke yini le osuke ushawa ngayo. Mhlawumbe uma kushaya ngey'lwane zibuyela kuyena, ushaya ngesichitho sibuyela kuwe lowo muntu esuke ekuthakatha. Noma ngabe umuntu mhlawumbe ukushaya ngalento okuthiwa yilumbo, ngoba ikhona lento okuthiwa amalumbo. Mhlawumbe ukushaya ngelumbo lengozi, mhlawumbe ukushaya ngelumbo nje mhlawumbe lokugula okuthile, uyakhona ukusebenzisa inyazangoma ubuyisele leyo nto leyo emva. Inyazangoma ke isikhathi esiningi unyaka nonyaka, unyaka mangabe uqala uyakhona ukusebenzisa inyazangoma. Unyaka nje mawuqala, njengoba nje makuthiwa sithi January, usebenzisa inyazangoma. Uphunge zonke lezi zinto esuke ziza kuwena osuke ungazazi izimbi zibuyele emuva. Kodwa lona kahle kahle kuba khona into siyakhe sikwakhele yona, ihlale kuwe noma ihlale endlini yakho la usuke uhlezi khona. Iphinde leyo nto le ibe semzimbeni wena njengento eba segazini kuwe khona ukuthi
ukukhona ukugada lezo zimo lezo. Ngoba nje abantu nje bakungamaholidi ekade edlule la baningi abantu abangitshela ukuthi kade behlele ukwenza imicimbi bathe basahlela ukwenza imicimbi kwakuvela ingozi kwakuvela lokho nalokho kwavela iningi nje inkinga abangazazi ukuthi lezi zinto eziqhamuka. Sengiyayiveza ke lento ukuthi cha into okuyiyona yona ibalulekile la kumele ukuthi inyazangoma uma umuntu uphila ube nale inyazangoma elihlala nje ekhaya. Uwazi ukuthi mhlawumbe unyaka uma uqala ngaso sonke isikhathi wazi ukuthi wena nje unyaka uqala uyashanela uvula indlela ukuze izinto zakho zizokwazi ukuqhubeka. Ngoba vele lento emoya emibi nobutha into ehlezi ikhona ngaso sonke isikhathi. Umuntu mayiphila nje uphila ngaphansi kobutha. Yilokho nje okubaluleke kakhulu ke sengibavezeleka abantu ukuthi into ebaluleke kakhulu inyazangoma ekuvikeleni ezitheni nasemalumbini nasekuthakathweni nasekugadlweni. Khona abanye abantu nje bathi akalali njalo nje mangabe kushona ilanga uyazi ukuthi kukhona izinto ezizomvakashela ezingalungile kahle. Siphuma kanjani ke kuleyo nkinga? Sisebenzisa inyazangoma. Yilokho nje kuningi kakhulu ke indaba ekhona nje zemfushano osukwini namhlanje. Bayazi abantu ukuthi uDr Spikili usebenzela khona mhlawumbe uyalingana la. Insuku esingasebenzi ngazo zibambile evikini kuba uLwesithathu noLwesine kuphela. Zonke lezi zinto siyasebenza ngazo. Umsombuluko uLwesibili, uLwesihlanu, uMgqibelo, iSonto siyasebenza kancane ngoba siphinde singene enkonzweni sithandaze. Kodwa nje okala amanye amalanga siyasebenza. Siyahlola ke la ekhaya ngoba vele isikhathi esiningi kubalekile ukuthi uma ufika kumelaphi wendabuko aqala kubheke akubone ukuthi izinto zakho zime kanjani. Uwenzele ekutheni sibone ngoba bakhona abantu ngempela bathi mithi ayibasebenzeli. Kumele labo bantu sibabheke before sibanikeze usizo. Sibone ukuthi ngabe izinto noma uyithinta ngesandla sakho ziyakwazi ukusebenzela. La ekhaya ka Dr Spikili siyamhlolela umuntu esesigodlweni siphinde simhlolela umuntu esekudeni noma engakafika esigodlweni. Makuwukuthi nje umpintshekile kunesimo esiphuthumayo ufuna ukusibheka ukuthi sihamba kanjani, siyakhona ukuthi sikusheshisele sikuhlole ukhona lapho sukukhona khona. Yilokho nje uningi kakhulu umsebenzi esibhizi ngawo kakhulu ke la ekhaya kwa Dr Spikili. Sibhizi ngeziphakamiso. Siyaphakamisa la ekhaya siphakamisa abantu esuke bafuna ukuphumelela empilweni zabo. Badinga incebo. Kodwa ke hayi ukuthi siyathwalisa cha siyaphakamisa ngoba thina okwethu esikwenza la ekhaya sisebenzisa isidalwa sakho. Siphakamisa khona lapha enhlanhleni yakho. Inhlanhla yesidalwa sakho wazalwa naso ngoba umuntu nomuntu mayiphila khona isidalwa sakhe okuyisona isuke simbhekile. Siphakamisa khona lapho ke sithatha khona lapho bese siya editha thina sikukhuphula izinto zakho zikhona ukuqhubekela phambili. Bese senza umsebenzi ke nokuvula izinto esuke ivalekile. Mininganyana nje imisebenzi esiyenzayo kodwa ke ngeke ngize ngibale yonke la ukuthi senze ukuthi nokuthi. Zinjalo ke indaba akuningi kakhulu ke la. Ama direction eza la kwa Dr Spikili abantu ke abaningi bayazi ukuthi la kaMhlaba uyalingana kodwa ke makuthiwa ugibela imoto yakwaMhlaba uyalingana wena eBhambanana. Isigodi ke esincanyenyana esikhona la eduze kwami kuthiwa kuseKhwambusi. Wena mawugibela imoto ize kwaMhlaba uyalingana eBhambanana. Mase wehla ke estopini okuthiwa iseMathayini. Mawehla estopini okuthiwa iseMathayini usuyangena usiyofika kwa Dr Spikili. Noma ngabe usuka kuphi nendawo kodwa mawuthi nje eBhambanana kodwa khona istophi lapho kuthiwa iseMathayini la ufika wehle khona. Mawuza ngemoto yakho ufike ungene khona. Hambanyana kancane nje akuphela ama-minutes amangaka usufike la Dr Spikili. Mawungenayo into yokuhamba ke hayi uyasazisa ukuthi wena usendleleni masukulapha estopini. Sizama indlela ukuthi sikuhlangabeze sikhiphe imoto yakhona la ekhaya ezokwazi ukulanda lapha estopini uzofika la kwaNdlovu. Izinjalo ke indaba ngimayelana nama direction eza la ekhaya. Bese ke inamba zika Dr Spikili zithi ke 071 106 9603. 071 106 9603 number ka Dr Spikili leyo. Atholakala kuyo. Baxoleka abantu ngoba kungenzeka ukuthi uyafona uthola ukuthi ucinga alibanjwa ngaleso sikhathi.
ibhizi iningi kakhulu ngendlela emangalisayo, nibaningi kakhulu enifonela kule namba. Mawuthi wefona nje kabili kathathu wabona ukuthi hayi alibanjwa phinde udlulisa isikhathi ufone. Mawuhluleka lapho vele WhatsApp-ke ubhale uyichaze ukuthi ngubani bengithi. Ngiyakuthembisa impela ukuthi ngelenzeka iphutha ngizawubuya kuwe. Ihlezi ikhona nje ne-airtime ehlezi igade lokho ukuthi mawufona wena sangatholana ngikwazi nami ukuthi ngibuyele kuwe. Yilokho nje akuningi kakhulu. Bye bye, ngicela unibambe evidweni elandelayo. Ngiyabonga.